ngakunikeza ifoni yami. Emveni kwalokho waphuma wawuthe ufuna ukubheka lento emva kwalokho uphuma usewukhala ushiya ifoni yami phansi ulaxaza kabuhlungu kanjalo uphuma ugoduka kini ngizokuthatha kanjani ngikubambe ngihuphe ngwenze njani ungazongihlanyela wena Uba ukuhlanyelayo. uyangihlanyela Uba ukuhlanyelayo. hayi ngisanganela ngithi ngiyasho ukuthi ngiyaxolisa ngongiphi ngiyaxolisa Uxolisa indlela yokuxolisa le. hayi ngithini ngiyaxolisa mayisithi futhi ngiyayisola ngithini hawu ngiyasho kubona ngiyazehlisa ungitshitshela ngemqamelo la ekhaya seswami ngicela la ukuthi ungikhulume nawe sisi ngiyamcela ngimthanda ngenhliziyo yami lalela Cela ungangihlanyisi wena yeso. Cela ungangisanganisi. Mazungu ngiyaxolisa ne ngiyaxolisa ngiyazi ukuthi uphanyela ushukela ngicela usisi la nabafuthi bengisize njengoba ngizocela ukukhuluma nawe ngoba ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke ngiyazazi nginamaphutha Ukube wawungithanda wawungeke ukuthi uzohlangana nosisi wami kanje. Nake nathandana kodwa. Ngiyacela nje ukwazi. asike sathandana iminyakana nje beyini angazi ukuthi indlela enza ngawo wenza kanje nangazi ngiunderstand ngiyamchaza ukuthi kwaba iphutha ukuhlangana nosisi wakhe same lona lelo phutha engikhuluma ngalo uyena wasebenzisa ifoni kasisi wakhe ukuthi usisi wakhe akwazi ukuxhumana nami. Ngiyanibingelela nanke babukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. Gama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So sine guest ke today ngesimanga sokuthi ukhona lo muntu special enhlizweni yakhe asafisa ukuthi baphinde bazame ukuhlanganisa uthando lwabo lapho nalapho kodwa ke uzosichazela kabanzi ukuthi babuya kubo2 sebehlale uthando nesikhathi singakanani and baxatshaniswe yini nje babazi bakhetha ukuhlukana ngalesi sikhathi abahlukana ngaso njengoba sela namhlanje iphinde zozama futhi kodwa ke abasho kamnandi bathi uthando alikhathali vele uthando alidubi uthando alipheli. So njengoba eqale phansi wabona ohlala phansi lo muntu ngiyamdinga and ngenza nanoma yini uphinde ngwazi ukuthi ngiphinde futhi ngizama ukubuyelana naye ake ngivele ngeya Black Life TV namhlanje kodwa ke ngizosichazela yonke into. So ke asike sizwe ngabe kuzohamba kanjani sibona kanjani. Yebo ngiyaphila njani. Ngiyaphila nami. Ngicela igama lesibongo negama lendawo la ubuya khona. Igama lami uSibusiso Sibongo ungakwaZondi. Daweni la naselindelana intozweni. Ukhulele khona? Yebo ngikhulele khona. Oh, all right. Ekhaya kukhula isimo sinjani? Esikolweni, ngasekhaya, umndeni wakho, yonke into nje. Ukhuluma umuntu kanjani? Ngikhuluma ngumuntu nje obeyihluphela kodwa hayi ngaleyo. Ngibone liqala uhleka kuqala ukuthi hayi ibhomu ke lezayo. Kona ukuthi kuyigangala nje nami lokho kokuba ingane kodwa kawukhula ke nami ngagcina semqoqekile. Oh, okay. Utholana kuphi ke nosisi lo ufuna ukubuyelana naye? Bekumuphi unyaka? Hlanganele endaweni kanjani? Awusisi beku 2020 yeah 2020 sahlangana yebo ngiphuma eground nje nabangani bami. Udlala ibhola? Yebo ngidlala ibhola. Okay. Yebo bengidlalela ibhola namanje ngisalidlala actually. Yebo ngahlangana naye nje ngiphuma eground namba nabangani bakhe kwawukuthi seke uqondana ke nabangani engihamba nabe ehamba nabangani bakhe. Okay. Sase sitholana kanye leyo ndlela kanti sothana na into esela sezohambela phambili. Nyaka 2020. Yebo. Ngaleso sikhathi lesikade utholana naye ube khona vele umstress empilweni yakho? Cha ubengekho. Pho waqala wacabanga ukuthi ngifuna ukukhumbulisa kahle ngaze kube ngathi nginabanga ukuthi cha ubengekho. Yena esedini lakho wathini? Wathi single noma wathi ukhona ubhudo khona? Wathi ukhona. Okay. Yebo wathi ukhona. Then ekhona isikhathi wasomanza njani? Ekwasho ukuthi phela nami ngiyinsizwa yakwethu nami ngayitshela ukuthi uma ekhona leyo muntu nami angizama umgedli uzagcina kube yimi nosawela ahamba phambili. Oh, okay. Yeah. Mhlambe ke izinsuku nje ezi special kuwena and ongeke uzuyikhohlwe izinto esenenzela nazona noba uthi iziphi? Leyo muntu ngisize kakhulu ngezokuqamba amanga nje. Ungisupporta kakhulu ebholeni. Uhlale enami. Ibhola nami ngiyalithanda. Uyazi ukuthi ngiyalithanda ibhola. Akekho umuntu understand ukuthi ngithanda ibhola. Ngaphandle kwakho yena umuntu othala owazi ukuthi njengoba ibhola ngilithanda kusukela lapho. Okay. Nami ngeke ngamsiza ngaphambili ke mina bengaphambili ke nama-class amabili esikoleni. Yeah, bengimsiza emsebenzini wesikole because besenza izifundo ezingathi icishe ifane ngenxa yezinto engingake ngisho ukuthi okugcina kukwenza ukuthi sithandane isikhathi eside ukuthi sinezinto ebezicommon ebesikade siyixoxa ngaso sonke isikhathi. Okay. Yebo. Uthando lwenu belihamba kanjani? Belinemali phakathi noma belinompataniso noma bekuthandana nje ngale ukuthi kunamashankora phakathi? Ngaye ngisho ukuthi nje besithandana ngakho umpataniso. Okay. Yeah.
Because yena engathi ikubo labangconywana khona ngasemalini kodwa ngakumina cha. Okay. Kukho right kodwa ubeba khona nami hayi ngoba bengimgcinele ukuthi mhlawumbe ngenxa yemali ukuthi unayo kodwa ngenxa yothando enginalo ngayo. Oh, okay. Yena uyasebenza noma mhlambe imali yakubo nje imphilisa kangcono. Imali yakube imphilisa kangcono akasebenzi nayo. Manje njengoba udlala ibhola iqiniso linganani ukuthi uma uyodlala ngakusasa umuntu wakho kufanele uqale kumzila mhlambe insuku ezu2 noma ezu3 kuyima uyodlala. Lokho kuyiqiniso. So ubumzila nawe uma uyodlala. Ngimzila ukuze ngikhona ukuthi ebholeni ngikwazi ukumaintain ngipick up. Ibimphatha kanjani lonto? Ngisho ukuthi ngoba ube phambi kwami ubekade sivumelana ngalokho. Okay. Yeah, ngeke ngize ngazi kama esengale kodwa besivumelane angikwazi ulubi angila side lakhe libi. Okay. Yeah. Mhlambe ekuhambeni ngesikhathi uke wambamba esenomunye umuntu abese thandana naye noma awukazi uthole lutho futhi akaze zakuhluphe nje ngezinto ezicishe incike lapho. Hayi cha, ngabe ngiyamphosesela ngabe ngimqambela mama. Okay, wena useke wabanjwa? Yebo, ngake ngabanjwa. Kaningana. Ngeke. Manje nahlukaniswa yini ke? Yini yangena phakathi kwenu bawu2 nazo nakhetha ukuhlukana? Yikona lokho okubanjwa. Ukuthi ngangisho ukuthi bekungconana kulokho okunye kodwa kulokho nami ngihambe kakhulu. Okay. Yeah, ngiyisolile kodwa ngakabuye ngisho ukuthi ngiyamsola. Ngoba ngasuke ngalokhuzana ngajola nomzala wakhe. Kanjani manje umzala into mzingakake? Mzala hayi ngeke ngiyangicela ukujaja nje. Usumazi kanjani umzala wakhe? Uhlangana kuphi naye? Mhlambe ngabe uyena wakulethe eduze naye noma nayihlanganela nje eceleni? Cha, umzala wakhe uyena wangixhumanisa naye. Okay. Kangangokuthi uke waba nesimo sokufelwa ifoni. Oh. Kanti kulezo insuku ubedinga ukuthi angibone. Wasebenzisa ifoni yomzala wakhe ukuze axhumane nami. So ngenkathi sixhumana nomzala wakhe ngaleso sikhathi ngangamthola ngenyela ilanga kwaphendula umzala wakhe. Okay. Wavuya send iVN ngase ngezwe ivoice ngasathi ngicela ngisendele isithombe somuntu okhulumayo. Okay. Umzala ngase ngimthola kanjalo wena ngoba wangisendela isithombe. Oh, wathi mabuya isithombe wathi hayi ilo kharo ngudlayo lo. Yeah. Sho. Kwaze kunelula ukubuyela emuva. So yaqala kanjalo ke into yakho nomzala. Yebo. Kwaba isikhathi singanani? Akubanga isikhathi eside kwaba mhlambe 3 to 4 months ngoba 3 to 4 months. washeshe wasibamba. Okay. Ngoba sasingajwayelana nokubonana nomzala wakhe akayena akwaseduze umzala wakhe ubefike ngokuvakasha. Asingene kule party ke la ekubamba khona ke uperson wakho ke. Wakuthola kanjani ukuthi wena nomzala nimatasa khona enizama ukuyihlanganisa kahle kahle? Ngingaya ngisho ukuthi waqale wezwe ngoba waqale wangibuza wathi ngiyaxhumana nomzala wakhe ngakuphika lokho. Namhlanje ngifuna ukumtshela nje ukuthi ngasuka la mhla eqala ukungibuza ngangikwazi lokho. Ngoba ngiyazwa ngomngane wakhe washo ukuthi usibonile. Waqale washo njalo wathi inkinga usibonile kanti uzogcina seconfirm efonini yami kanti nekamzala wakhe uzogcina seyiphethe. So wahlanya ke emva kalokho setholile noma mhlamba wakuduba nje wakushiya kanjalo? Hayi ngalelo langa azange sakhuluma kakhulu nje wavele wabona imessage ngalanga kumina wangishiya sagcina singakhuluma ngamgcina ngalelo langa. Manje wena the time kade uqala lento uyenza nomzala awucabanga ngani ukuthi njengoba umzala phela igazi lakhe and uyabaxabanisa mhla athola njengoba athola nje ucabanga ukuthi kwenzalani phakathi kwakhe nomzala wakhe manje? Angicabanga ngaleso sikhathi because nami ngangicabangela ubumina ngaleso sikhathi nemizwa yami yona ehambela phambili ngaleso sikhathi. Ngoba ukudidiseka ngangisho njalo. Senesikhathi esingana nahlukana ke nomuntu wakho yenzeke nini leyo nto leyo? Yenzeke nje kulonyaka uqala beku January. Nihlukane ngoJanuary. Sihlukane ngoJanuary kanti besinama plans amaningi kulonyaka. Unfortunately ngenxa amaphutha ami nobudedengu okugcina sekudala ukuthi sihlukane. Awucabanga ukuthi manje ngiyenzeka ukuthi usenomuntu wakhe naye angafuni ukuphazamiseka naye empilweni yakhe? Ngoba ngangimfice level wayekade ekhona. Ngicabanga namanje uma ukuthi inhliziyo yakhe neyami isakwazi ukuconnect ngisangakwazi ukuthi ngimhlehlise futhi. So njengoba ufuna ubuyelana naye angeke uphinde futhi umphule inhliziyo? Hayi ngiyathembisa ngeke. Okay. Simtholile ke
esikwazile ukuthi sizimthole and uvumile ukuthi afike ukhona njengamanje but akazi ukuthi ubizelweni so angazi noma ungakuthokozela ukuthi ngimlande ukuze uzokwazi ukukhulumisana naye akunankinga ongomsondela kunye mathe ngiyadlala ngicela silandela yini Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo eBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi eLove Back. Sake udadewethu ngala uvumile ukuthi asijoyine so nginethemba ukuthi ngenzeka avume isicelo sethu. Lesi sofisa ukusicela ngihamba nobhuti obhalile kuhlelo. Sake asike sibuthi ngabe kuzokwenzakalani. Sabona kanjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela kwazi igama nesibongo negama lendawo obuye kuyo. Ukuthembeka Zungu ngisuka eNtuzubasi. Ukhulela khona? Alright. Uyamazi ubhuti? Yebo ngiyena. Mazela kuphi? Ngithandana naye phambilini. Okudala. Dala What happened? Uninga kwenza. Wajula no sisi wami umdala. Shum. Okay. Wambamba. So ngambamba ke sengimbamba phambi. Oh. Manje nje basikhuluma nje bunjani ubudlelwane bakho nosisi wakho? Lo ajula nayo. Ayabukho buhle neze. Niyakhulumisana? Cha basikhulumisana. Okay. Ngicela muphe nje isikhathi sakho umlaleli ubizelweni la uyena ozokuchazela. Ngicela sikhulumisana naye. Wazo. Ngithanda ukuthi ngiqale ngixolise. Phinde ngibonge ukuthi uphumelelile namhlanje. Ngiyazi iphutha engalenzayo lenzima kakhulu. Kodwa ngiyacela Mazungu ukuthi ungixolele kulesi senzo engasenzayo. Ngiyazi ngaba nephutha. Shuthi lento wenza ngenhloso wena. Cha kwangasiyo inhloso. Yini yakwenza ukuthi wenze lento wayenza? Angazi ngathini kodwa iphutha ngezokulibeka kakhulu ngini. So ngazi uhlangane nosisi wami ngasese. Ngiyaxolisa mfethu. Ngongixolisa. Iyangicika lento yenzayo yezwa? Iyanginyanyisa. Kube bekomunye umuntu bengizomxolele. Manje sengaze ngiwa ngasese nosisi wami. Ngiyaxolisa. Asikho indlela mhlawumbe singenza ngawo ukuthi ngibe yilowo munye umuntu mina. Ngizwa kahle. Azi bengithi ngiyazehlisa kodwa ngiyabona ukuthi ugcina kufanele ngibe ngikupho wanami. Ngeke uzukwazi uzazi ukuthi ngibe nenkinga kodwa bhakusho ukuthi okokuqala sakutha mina nawe sikaze sizikhulume lento le ukube ngakubona egcineni ngangizokukhahlela ngoba leti yanginyanyisa ngoba nabonana ngasesa ngini ozongkhahlela ngangizokukhahleliswa kwebhola lo ukudlala lalela ngiyazazi ukuthi ngonile kodwa awunalo igunya lokukhuluma namanje ngithatha kancane ngalendlela yenza ngayo ngangizoyikhuluma nini le nto wena kubeni wasuma ufika lapha endlini wayithola into ade uyifuna wathi ngimcela ngiboleka ifoni ngakunikeza ifoni yami emveni kwalokho waphuma uthi ufuna ubheka lento emva kwalokho uphuma usewukhala ushiya ifoni yami phansi ulaxaza kabuhlungu kanjalo uphuma ugoduka kini ngizokuthatha kanjani ngikubambe ngihuphe ngenze njani ungazongihlanyela wena uba ukuhlanyelayo uyangihlanyela uba ukuhlanyelayo hayi ngisanganela ngithi ngiyasho ukuthi ngiyaxolisa ngongiphi ngiyaxolisa uxolisa indlela yokuxolisa le hayi ngithini ngiyaxolisa mayisithi futhi ngiyayisola ngithini hawu ngiyasho kubona ngiyazehlisa ungitshitshela ngemqamelo wala ekhaya sesiwami ngicela la ukuthi ungikhulume nawe sisi ngiyamcela ngimthanda ngenhliziyo yami lalela cela ungangihlanyisi wena yezwa cela ungangisanganisi Mazungu ngiyaxolisa ne ngiyaxolisa ngiyazi ukuthi uphanyela usugar ngicela usisi la nabafuthi bengisize njengoba ngizocoka ukukhuluma nawe ngoba ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke ngiyazazi nginamaphutha ukube wawungithanda wawungeke ukuthi uzohlangana nosisi wami kanje naye nathandana kodwa ngiyacela nje ukwazi asike sathandana iminyakana nje beyini angazi ukuthi indlela enza ngawo wenza kanje nangaza ngiunderstand ngiyamchaza ukuthi kwaba iphutha ukuhlangana nosisi wakhe same lona lelo phutha engikhuluma ngalo uyena wasebenzisa ifoni kasisi wakhe ukuthi usisi wakhe akwazi ukuxhumana nami manje mina ngangizokutholaphi ngoba ngakutshela ukuthi ifoni ifika uyakwazi musekhaya uyakwazi endlini la ngihlala khona uyakwazi la manje ngenze njani ngiwokhe mina ngiwokhe ngenayo imali yokugibela angini ngangizokufonela ngaleyo foni yasisi wami ngithola imali yokugibela wena wabona ukuthi kungcono ukuthi uhlangane ifoni yabhuti wakho kanjani ngefoni yabhuti wami awusamsabi wena manje bhuti wami uthi kuzolunga kodwa hayi mina siswami angazi
Mani ukhona othanda nani manje? Ukhona ngiphethe kahle. Ungibona nje ngisitufuza kanje ngiphethe kahle. Oh, sakhona umuntu omusha. So awusayimisele ngokuthi ube naye kwezothanda? Ngisayimisele ukuthi ngibe naye empilweni yami. Awumkhumbuli? Ngimoshela isikhathi. Awumkhumbuli? Ngeke ngimkhumbule kwesinye isikhathi kodwa nje hayi. Angimdingi. Eish. Why boss ngakukhuluma ngendlela right? Uyeke indlela oyenza ngakho because lushuka lo libe ukunyusela ngawo usemncane. Kwaleso silema nje sisuke ngomfana lo uthandana nawo udlala ngawo ngempela kumoshela isikhathi. Leyo nto yenza ngoba la gedesa mina ngoba nakho ekuthanda. Usuyazi wena. Ngoba leyo mfana. Usuyazi wena. Akufuni wena lokho ukuthi ngijana noba. Kulungile ngizoyitholela ngoba nasekuqaleni ngangiyitholelile kulungile. Wawuyitholela wangibamba nanini? Ngiyazi ukuthi angikaze kubamba ungitshenile kodwa namhlanje ngizoyitholela kusukela namhlanje ukuzahlukana. Uzomenzani? Ngeke ngize ngimenzele ukuthi kodwa ngizomenza ahlukane nawe. Nathi into ezosixabanisa. Manje kwenziwe njani? Mina nginesifiso kanye nentshisekelo zokuthi ngibuyelane nawe. Manje ungicantsi kwenziwe njani? Ngeke ngize ngikwazi. Awuthandi? Ngeke kwenzeke sidala. Angithandi sidala. Kodwa nakho ukungikhumbula. Nginakho impela ukukhumbula ukuthi nje sibuyelane. Manje pho yini ebambile ngoba unakho ukungikhumbula nami ngiyakukhumbula. Manje yini impho inkinga? Hayi, ngeke ngize ngikwazi. Mangitshela ngeke ngize ngikwazi ngeke kulokhu uqophisana nami kanjalo. Wena uboyfriend la kumina. Mina ngugirlfriend la kwena. Kufanele ngithobele wena ngimsaza ngimqamelo phambi kwabantu. Njengoba uzongilalela imini okucelela, akuthi uzongiphatha, ngikucela ukuthi wena uzongilalela ukuthi ngithini kuwe. Akuthi uzolebe ungitshela umathanda wakho lana. Angizolalela wena yazo. Angizolalela wena. Wangona umoya wahamba wena. Uyayazi ngini leyo nto le? Awukazi uxolisa emva kwalokho. Ngiyaxolisa. Awungifunanga waze wangithola ngini? Ngizokufuna ulahlekile ngoba phela kini ngiyakwazi futhi athi usho manje ubhuti wakho ngisamsabi yini. Ngiyamsaba ubhuti wakho ngizofika kanjani ngini into eyinkinga ngini awungicinganga. Shuthi awunendaba wena nami. Nginendaba ngizofika kanjani usho kahle kunobhuti wakho. Azikho ingane lapha ngasekhaya ukuthi uyithuma. Usho ingane izophinda ubuza ubhuti wakho ngizala namabhokolo mase ngishaya ngizothini ke mina. Sasekuphi? Isidingo. Sengibuyele emuva manje sasekuphi isidingo sokuthi uhlangane nosisi wami? Angihlangananga naye usisi wakho saxhumana kanje efonini kuqala. Ngiyacela namanje singalebele sibuyele emuva ngiyacela. Ngiyazehlisa ngiyazehlisa ngiyacela Mazungu. Cela ungixolele. Ngiyazazi ngonile. Ngiyacela Mazungu ungixolele. Ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Lokho ngikusho kusuka la ngaphakathi kimi ekuthuleni kwenhliziyo. Ngiyazazi ngonile kodwa ngiyakucela Mazungu. Cela ungixolele. Ngeke ngikwazi. Ilokho ngeke kwenzeke. Ngeke ngize ngikwazi. Njengoba ninje phambi kwethu. Ninjani endlini mesinoba u2? Angeke nikhiphana amaso. Iso. Angeke ngiyaqala ngisho ukuthi azangishaya phambi kwabantu. Uyaqala umbone nje. Ngiyaqala ukumbona. Noma kuthiwa udiniwe kodwa uyathola isikhathi sokuthi wehle. Mawuzovela udiniwe uzofika kimi nakimi kanje ungijikjele phambi umqamelo. Bengisazobwaba ukonto njani mfethu ngempela awuwani ngicabangeni. Yo. Fine ngenzile iphutha ngiyavuma namanje ngisasho ngiyaxolisa. Okay akusaxolisele ukuthi sibuyelane. Ngiyaxolisa ukuthi ngonile. Kodwa ngaze ungijikjele phambi kwabantu. Besikuphi isidingo sokuthi wena ungibize phambi kwabantu? Shuthi wena uyasaba mase ngenza phambi kwabantu lento le. Yo uyayisabela wena. Sabela isithunzi sakhe esibolile leso sifihlayo mawunami. Sibolile isithunzi sami. Wow. Wena usibona sisihle. Hayi. Sosami ebengicelela ukuthi uzongisiza ngako ngiyabona uzokhuluma. Ucabangani? Angazi. Usuzumneza isikhathi ukwehlisa umoya mhlawumbe. Awuzothi ukwehla nje Because manje uyamosa akekho right. Ayekho right. Mayisakwazi ukungikhumbula. Uhethekile kakhulu. And into engicabanga ukuthi imcindezela kakhulu ekasisi wakho ukuthi abasekho right negazi lakhe. Angazi but mawusayimisele lokho ukuthi uyimisele serious. Ngicela umneze isikhathi ehlisa umoya nje lokho umchecka uthengela amablomu uyazi amablomu ahamba wodwa asho uthenge imali lapha phezulu. Ungahleki. Thengela amablomu ngicela ubandla wehlisa umoya mama ngiyacela. Thengela amablomu umyisele uyozobe wehle umoya uzobe right. Inkinga futhi esinayo ke ile yokuthi uthe usene boyfriend so angazi. Hayi. Angazi. Akuka boyfriend into elungiseka. Kuyalungiseka. Hayi into elungiseka into encane ezoqamba mama.
ngeke ngize ngimshiyele wena sibozi somfana. Ngeke ngize ngikwenze lokho. Tshela. Kaze wanzima. So uzomdedela njengamanje ekwatile so. Angamdedela ekwatile kodwa usazokwehle ngiyamazi. Ngizomnikeza isikhathi. Ngizomnikeza isikhathi. Noma isikhathi besisiside ngimnikezele bengithi uzokwehle njengoba sizala namhlanje bengicela ukuthi sithole iclosure okusho ukuthi umusa phezulu kodwa ngoba usebhodlile uzokwazi ukuthi ehle sabe ukuthi sibuyisana. Okay, Manzeni ngiyabonga kakhulu ukuthi ugcina ngokufika. Ngiyabonga nje isikhathi okunikeze sona wasilalela sisifisa ukuthini. Ngiyazi umoya osaphezulu njengamanje so kulungile sokudedela but ngiyabonga kakhulu ukuthi ugcina ufikile. Ngiyabonga. Ngiyacela usumdedele bafo. Ngicela ungakhohlwa ijacket. Ngathi alifakwa ke labafo libuya nawe. Hayi, ngiyamazi mayidini wenza kanje. Uyacabanga uma ukufinyelela emshadweni nomuntu oso. Shuthi phela uyokubulalela zonke izitsha zokudla, ojeka amaglass osuke umthengele wona endlini. Dingeka uqale phansi wena futhi uthenge ezinye izitsha ezintsha. Azobe ubuyisela lezi azobe seyibulalile yena ekwatile. Uyacabanga ukuthi ukugijana nokugijana kweni uzoshawa endlini. Akusho ukuthi kodwa angifuni ukuqamba amanga. Uyena engimuzwa kancane. Sure. Uyena ongcono kunabo bonke. Uyena oright. Angikwazi ukuphinda ngiqama phansi ngiyofunda omunye umuntu. Ngcono ngi-understand njengoba yena nje. So ngizozama ukuthi so uzoba nesineke naye. Yeah, ngizozama. Uboyfriend omusha? Uboyfriend abakhe yalungiseka. Okay. Ngoba nami ngangikhona. Okay. Ngangababikho. Ngicathi bewinto ya temporary because now lo kade bekwenza so ukuthi ugcine njengoba ngimbuza mhlambe akukho kwaleyo boyfriend. Okay. No ngiyakuzwa. Bas ngikufisela inhlanhla ke engazo singahlangana into zenu nibe right kambe ngesikhathi. Mboka lapha ekhaya sikhethe ukuthi uhlelo zivele silivale la ngesimanga sokuthi hayi alifakwa kumanzini engahleki akadlali nabantwana kodwa ke ubhuti ngokumazi kwakhe uyachaza ukuthi hayi ekhambe nesikhathi uzoba right nanokuthi une boyfriend futhi uyathemba ukuthi indaba ye-boyfriend into ezophelela nje into yamanje because yena usebuyile phela empilweni yakhe enizokwenza sure ukuthi uyamjabulisa avale isikhala esivulekile lapho nalapho. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ke ukuthi na kanjani specially sisasekhona siyoze siphele ke ngomhla ka2 mekuthi khona i-product oyidingayo kakhulukazi ezokulapha emzimbeni emalungeni omzimba mekuthi khona la ugula khona mekuthi ubaba womntwana ulahlekile endlela thizeni unaka ubhizi namanye abantu akasamondli umntwana na kanjani ngikhona inyembezi zengane sikhona isikhafulo ama products amaningi akhona njengoba niwazi nje akhona kodwa manje ke athe ukwehla ngesimanga sokuthi especially senzela nina futhi balandeli bayo iBlack Life TV so ke mekuthi na kanjani khona into oyidingayo and uyathemba ukuthi izokusiza 062 219 7748 na kanjani mofonela leyo number uzokwazi ukuthi uthole le product leyo oyidingayo. Enye into engifisa ukuthi ngimchazele yona hayi ukuthi ama calls awaphendulwa ayaphendulwa kuyikona ukuthi mhlambe kungenzeka ukuthi wena ngesikhathi ofone ngaso usisi osebenza epharmacy mhlambe ubese kwenye icall not ngoba nakho eqonda kunzibe angeke azanzibe siyanthanda kakhulu ngiyasiza sinzibe mindinga ukuthi sizona kanjani sizonikeza so ngicela nje ukuthi ube nesineke uloku ufonile nje na kanjani iproduct oyifunayo uzoyithola so ke ngiyacela singakhohlwa subscribe ulike share mina ngithanda kakhulu bye. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama products aka Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala.